yazi mnganami umhlaba is full of surprises. It's full of surprises mnganami. Umhlaba. What's doing? Awungitshela mfethu. Asazi thina sadalelwa. Azi ngiyabuka nje. Ayiboni into engiphilelayo. Mfethu, nathi umuntu akazi uthodalelwana. Nomsebenzi asitholi. Lutho focus. Hayi. Wena bangicabanga mfethu into enje mfethu. Mina yasola mfethu ngathi ukhona umuntu obhizi ongiphehlela amanzi amnyama. Hayi. Ayakekho umuntu ophehla amanzi amnyama mnganami. Kodwa minazi kunamaphupho engiwaphuphe nje sekuzoba sebusuku basekuseni. Yazi lamaphupho amabili mhlambe khona elilodwa elizoba iqiniso. Hawu bebe. Ukhola amaphupho wena. Ngiyakholwa emaphupheni. Athi ngiphuphile. Ayi mina ngikholwa le nto bathi phupho. Yabona mina mfethu ngangaphupha mina. Ngaphupha mfethu lidoma lina libaliza. Yes. Lapho kulelo langa mfethu njengoba liduma libalisa lenze njalo. Ilanga liphume lonke likhipha umkhovetsheni. Angithi. Azi kulelo phupho kazi kwakunjani. Ngihleli no Beyonce mfana. Hayi ngizala amagama amnandi ale ngakubo eAmerica bana. Oh motherfucker. Oh darling. Abuye ngibize ngomaniga yabo. Manje futhi angithi sahamba isikhathi angiyapapa. Awukho Beyonce la. Manje nje mangitshela ngephupho ngitshela ngenyinto nje ebheda. Waphupha umbhedi impela yona, waphupha umsangane. Yazi mhlambe kulezo nsuku ophupha ngaso wawulele enyaweni noma udla ukudla okungakuthandi. Ngitshela ngephupho. Yephi lona? Lalela ke ngikutshelela nami iphupho. Mina ngiphupha sisebenza endaweni indawo. Siyisigwili. Yes, overdose. Siyisigwili mnganami. Hey, bezwa ngathi. Hayi bezwa ngathi. Mnganami, ngibesa mba ngenyonyo obusemoto. Hayi, ngasakho ukuthi lu. Ngiphuphe mnganami mina ngithenga unyanyabo bedebhayisikile. Ngiyakho bashisa mfethu bonke lokhu siyashesa. Uzungene mina. Hayi, kahle wena. Mabe wena, lale. Mabe uhamba ngenyanyabo lebhayisikile. Mina ngihamba ngani wena sister? Ngizonqamula ulima ngaqedi. Ngizowazi ukuthi hayi suka manshono. Hey, wena ubuhamba ngonyanyavu kakanti gathi into esongamanye amarima acobezelayo akazimula ngana. Hey, besizigwili lapha. Ayiqinisile mawuthi bophupha iphupha impela lelo. Singathi siyigwili ndoda. Siyabantu abakhulu. Libe lokuhamba ngogandaganda namabhayisikili. Mina ngicabanga ukuthi uzothi wena owaba isilima wathenga ibhayisikili. Mina ngathenga noma isihlahla. Bengizobe sengiyikhethela ukuthi ese14 noma ese10 cap. Ngehlala. Wathi konsihlahla se14 umuntu ezothi masivali umuntu asibone njenge 1400. Yazi mhlambe ngithi uzothi noma isihlahla seloli. Phela isihlahla seloli angisithandi mina mfana. Angisithandi. Kodwa yazi ngiyacabanga. Ucabangani? Futhi ndoda angicabangeli mina ngiyacabangela nawe. Njengoba ngithule nje ngiyacabanga ukuthi ucabangani njengoba mina ngicabanga ukuthi ucabanga. Hey, yazi nje ucabanga nami ngiyacabanga ukuthi ngicabanga uyacabanga ukuthi ucabanga nini. Ojo wathi uyadlala njalo. Phela awukopela esikoleni. Awukopela umuntu answer sayicabanga. Engakayibhali nasephansi. Othi ibhala nje phansi wena usuyibhale wonke. Ilonto nje icabanga. Uchophela nomuntu icabanga. Engicabangayo ukuthi mina njengoba thina singasebenzi nje sizokwenza njani? Awusho ungibizeleni? Hey, wena sicephe sithanda sikabhonzo. Hey, silavitho sikabhonzo. Ihliziyo yami ibuhlungu le ekujuleni kwayo. Ngoba nje ngithi akubize lana. Hey. Yabona nasithindi. Mazolibele lokhu ngibalisela. Usekusho umqondo ngitshela. Ngeke ngisaqonda. Yini? Cabanga ukuthi ngithanda kabi wena. Ngingayakho ukusuka manje yabo. Sesibonela sabhonza. Sengitshela. Wena ufuna uqhubeka ngishele nje. Ngikutshela mina mase kulungu ukuthi ehlisa sekuyalunga manje. Wena qhubeka ngibale ngishele. Ukuthi no job. Uthi amkhulumisa omunye akhulumisa ngise esikhulu esigaka esisidudla athi no azikho lo job. Hayi, alaziwi ilanga lenhlanhla. Ayashoza.
Aka sowuthola. Nababa babi uzophumelela elilodwa la. Ngiyeke ngalamaphupha akho wena. Ngiyeke. Asihambe siyozama umsebenzi. Sikhohle indaba zamaphupho ngoba azophumelela wahambe. Ake sizame ukuthola isifundo simono ukuthi sekuyile ngempela. Mhlawumbe khona into ethile asiphathele yona. Mina ngikubathemba uSkindi. Uskindi ize qeda nje indala. Hayi. Mawusho njani impela? Hayi asabe. Mina ngathi asisekho wena ungijayela amasimba. Manje phela lalela siyazi into eshoyo ibhlungu yazi indlela ebeya ngayo ibeyama nje ngazathi mina nje ayisesuthi yazi mhlawumbe nokhankasi ngezinto ebhlungu nje Weekend. lalela phela indlela ebeya ngayo ubhizi ubhozo ubiza ngamagama sweet nokubiza ngoDarling mina ngihlele ecele ngibukela nje la ibhlungu le Weekend awungitshela. ibhlungu Umuntu usakufunani naye? Angithi ngiyakutshela. Okwamanje ngengikwazi ukuthanda nawe ngoba sithanda nomngane wakho futhi ngiyakuthanda ukuthi bekushela. Kanti wena ufunani ne? Hayi lungile ngaqhubeka ngibeka amagama amancane lana kuze kulunge nami angiqonde kuze kulunge ngiyene la Ufuna nishubithi wami la. hayi bo akazi uzibuza yena sicela ufunani la Ngathi mina ufunani ngathi noSicebo unombiliyane. Wena mfuyanda wena. Wena Usayibamba lo. Wangixasula nje. Kuba ngizofuna wena. Ngingakho ukuthi sizofika ngoba Hayi kunankinga Thando sami. Ungahamba nje uyekini ukhuleke. Ya uhambe ngikubona kusasa ntambama ezoma. Wena kubheda la. Usitephe owami. wasodla lalela ngitshela ungaloko siceba kwakho lela ngitshela usiceba ufike la yena safike sakhuluma la futhi sibeka amaganyana nami kwathi ngisuke sekutshela ukuthi nje awu uyangithanda nami kwathi bakhumbule nami ngomfana ukuthi hayi kakusho ubili wakho udani wakho lo usukhumele izinami ezenothe ngithanda uzoba nje lo ngamtshela ngathi uSicebo wakho umdlisa intaba. Yini? Awubheke manje uyadala Kanjani? Hayi konjani? Usitephe owami. Ocina nayo abhixe Vix one time. uSicebo. ngisalocabana manje awu ngisalocabana la bafethe injani impilo kodwa Kancane nje noma ngathembi. namanzi abahlalela Yewethu. Washo ngathi uyasebenza. Nawe asebenza. Lela ngitshela mina kuleli iviki endlule becosha amaphepha la elokushini la elokushini phela la ucosha amaphepha la ododi ngicosha sengiyadokhoza leli iveza ukuthi ngeza kheli Indiya. Lakhuluma isigisi esikhulu levele lathi Azikho Lo Job. Azikho Lo Job. Azikho Lo Job. Ngibona. Abona nami ngambuka nje ngakwenza. Umsebenzi awukho. usebenza wo Unenswebi yomsebenzi, abantu ufuna umsebenzi. hayi yake indaba umsebenzi nabuka nesigisi esikhulunywe lapha esikhulunywe kuyena Azikho Lo Job Ewe, haze. Yafethu, asambeni phela. wenzani lapha masipala Hayi, uzothinta amaphepha lapha ngasolenza. Kodwa uzothinta amaphepha sa. amaphepha ngiyeza ngiyabuya manje Hayi lini lapha. Ukuphuma kulo nje. Etingu tetafuleni singukafe amantombazane kamelweni abo bana Soyizama mali yakho. Soyizama. Futhi ngikunikeze le TV yesendlini yami la. Namfuni king zami. Soyizama. Ngingakapheli leli sonto leli.
No. Ngamkho ngomuntu esethi shopping. Idropping. Wathi usebusi namanje asebusi. Imini isilimo wena mfana wami. Lo, nalo, yabo lo. Mina. Ngaphisha abafana lapha. Lo. Wathi uthi ngimlamlele songithela izinto mfana wami. Manje Ayikaza imali. Tekelele yini manje? Ngoba sikhona iluzi nelento lena. Ungazi ukuthi imali indebe imali esiko udlala ngawo. Ndimasa mina. Hayi uthola ngawe la. Ukuthola intanga. Ukuthola wenza ngawe. Cishe wanibulala uhlakelele ngenduku bana kuthenga nje mina ngalokugcina amabhasi la ngisikhuluma nje manje Kahle wena. Uhlekelele ejeni. Kobani? Nabenge. Bezompitshisa. hayi buka Bezopitshisa. Yakutshela isiphambano manje. Yabo lo bezoshaya manje uyabona lokudwenza usukushaya ngobume eceleni kwa. Mina Futhi nje into engibone kahle. Naye ubonile nje la khona uyazi ukuthi ukubuka waqhubena lento yakhe. Bezobhekana nesambalo. Uzohlekisa la izambalelano wena uthi izambalelano lezindla kaba fana nje vumana ukuthi nje bane bengekho mina nina benze kimenzo basekike nje mangalisayo futhi ayikho ukuthi yamali emhlabeni kufanele nikhokhe bafana nikhokhe ngosizwe lakho kuwa ngisengalimala ngilimalela nini awumbulala nikisi for mahala Ngilambile sinizokhokhela wena ngabe ngithenga amabhuku. Hayi suka into ezojale. Wena ukhokhela uthwenze. Angithi baxaze nawe na. hayi mina bese yalishaya mina bese uyangiqhelisa khona ngezungena indaba zakhe kuphela mina bese yakishaya mina bese yangiqhelisa nje kuphela ngifunda khona ngixaza ngikho uthe nje kancane Pho uswe yini? Lakho yitshe lapho yitshe kuthenga ukuthi yawo ngaqhubeka etshela phela phezulu Mina ngilalele mbudane yakho. Umphethe nje. Nawe basichazile. Nawe bakuchazile nalo bamchazile. Ukuthi mina lo bengasabi, mina bensaba. Yilo bengasa. Lo uwili besaba thina besingasabi. I-draw konke kuchaziwe, i-draw ka-3-1. Abese sabenhlophulo kusaba. Mina ngeke nje mfethu ngeke. kobe ngicela ukusisiza yeze kobe ngicela Mina ngeke. Phela ngeke kobe ngcinile Ushayiwe. ngizokwenza ibubu Wathi uyawuthola umsebenzi. Ngafeza iphupho lami. Yini? Ngiyakela ngibona iphupho lami. Ngathenga inyanyavu lebhayisikili mngana. Unyanyavu. Ngibangela ngimashiso nyiwe. Ngafeza iphupho lami. Ngangixoxela ukuthi ngiphupheni. Hayi. Ngafeza iphupho lami. Hayi. Abo mina ngintshele ke mafethu. Abo mangathiwa mina ngiyasebenza mina. Mina bese ngiyoqala njengayenza ngishada isithandwa. Lelanga makuthi mina bethi manje mina makuthi manje ngicela uqale manje kunawe bethi mina uzongenzani mawusaba ukucela ngishada qala kunawe ibalisha ube nemali kodwa phela manje ucela ufuna manje abasentweni wona nje ugidini ngoba nje ukula zaro buko nje njalo Azongihlanyela wena. yakhuluma nawe Wena ngishada isiqepho. mina ngenze njani ke? mina ngesityle kunawe futhi Wena kuba nesithandwa ngabe wakho. Isiqepho wami phela. Nawe yakho. futhi angafiki Wena ngempela ngempela isithepha usumlandela kanje. usithebe uyena ongithola ukuthi neshela ngithatha ngishela ngaze ngamashela angazi ngithina into eyodwa Mina phethi ngiyakwazi le. Yabona? Kwazi ibhizi ngidla itheni. Akudla itheni. Udla amaqakala usethe Nyoka le. Cha udla ngemisco. Ngakutshela waseqaleni nje. Nombibi. Nakho kuna sibafici. Asiyeke indaba step. Enye into engicabangayo ukuthi ngivule isitolo ngaphandle. Sadani isitolo. Uzojika udla imali futhi. Hayi. Hayi. Ngempela ngizovula isitolo. Ngidayise.
Buza ukuthi ngizodayisana. Buza ukuthi ngizodayisana. Hayi. Buza Zobe ukuthi dayisa ama-chips mba. Zobe dayisa amazambane zobe Awudayisa ama-chips. Khale ekhuluma ngokudla-ke manje. Ngizodayisa i-appetite. Yazi appetite Ilo. ne-relationship ne-true love. Athi ngale ngichaze i-appetite. Yabo, phela mina ngifundile. Sengijaha i-true love. True love. Ngazi ulove kuphela u-true angimazi. Ngazi ulove. I-appetite. Kahle angazi ngiyibona. Kodwa ngeke ngizwe abantu bethi sengiphelele appetite. Awubo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe yinto othi mawunayo ukwazi ukudla. Angazi ngibona, angazi Mina kahle angisanizwa mina. It's appetite into ephinde futhi ngathi mawungawudla futhi ngathi ngaphinde futhi udle njalo yabona i-appetite. Mawune-appetite uyakwazi ukudla, uyakwazi ukudla. So manje ngeke bawugimba. Ngeke ngibaze mina bethi sengiphelele appetite. Futhi abo sayisahamba nesigcebhe yabo. Khona enye indoda yabo angazi kusho ukuthi yayifisa nje yabo lamadoda akhululekile anemali. Kwangiza kwathi angimvashele. Wathi angimphelezele isicelo. Masifika lapha le ndoda yabo yathenga ukudla yabo yabo. Kusho ukuthi ke angazi kanjani. Kodwa phela indoda ekhululekile la ndoda. Ngoba babenokubambana yabo mhlawumbe iyamthinta. Indoda nje ekhululekile. Yabo indoda ekhululekile yana. Mhlawumbe ithola ukuthi nami nginganaki yabo uthola ukuthi mhlawumbe seyisondela yabo kusigcebhe yabo. Le ndoda yathi mayiqeda ukuthenga ukudla yabo. Mina ngikhona ke lapho yabo. Bathi mayiqeda ukuthenga ukudla yafika yathi le ndoda ayi siphele i-appetite. Phela kubeka le ukudla. Shothi appetite ukusutha. Mina ngakudla konke ke lapho ukudla ke la. Appetite eningi ngakho uzidayisa. Oyitheke i-appetite nayo, oyitheke ngigcina ngoba. Akaze kuzokuthi dayiswa waphi. Kodwa ngeke ngizwe umuntu ethi uphelele appetite ngempela nazi. Yikho mina lokunye. Siphele appetite yakho. Achaze lokunye. I-relationship ke. Relationships yabo mina khona ile ngathi angazi ngibone la. Kodwa futhi ngathi into ehamba inqamuzi imiphele phela. Ngoba ngangeza belungu mfethu bekhuluma ethi relationship is broken yabo. Futhi ubroken ukuthi uyazi ukuthi inqamuzi. Futhi mhlambe into evele inqamuzi. futhi ngathi iplaka nje. Hayi into eyiplaka. Asike i-class. So yibona mase uyidayisa. Nizazi kahle lezo. Story simnandi ke lesidayisa into. Futhi ke nenye into le yini le true love. Yabo i-true love mfethu. Yabo i-true love mfethu angazi. But manje yabo bantu mabethandana. Mina khona ngabona usigcebhe ethi ufuna i-true love. Ngiyacabanga mhlawumbe into yabantu ababili ke leyo. Mhlawumbe ngayidayisa makuyi-Valentine yabo ngabe uyikhathe njalo nje. Wenze bethi kahle. Ucabanga kanjani ukuthi into enje? Uthi ucabanga ngo-true love cha nganamuhla kanti Yini umqondo ka-30 cent lokucabanga yonke into. Leya ngintshele. Ubona mina makuzoba yimina. Mina ngizoba nemali. Hayi kodwa ngizoyithenga nami true love inokuqala ngizothenga. Leya mina phela ngitshele. Mina ngizoba nemali yazi. Ngizoba nemali eningivula izwe lonke leli. Ngizoba nemali ukuthi ngize ngithenge i-hydrogen. Yazi hydrogen. Sale yena cha Mina ngazi oxygen phela. Ngisale no-oxygen. Ngizothenga mina ngiphefumula i-hydrogen, mina ngiphefumula i-oxygen yeni leyo. Isikodwa mina lokuphefumulwa Ngagula lento. asambi. Kodwa mina ngiyakutshela abama mhlawumbe sizosebenza la. Hey,
ngiyazenzela inamba ngiyayidedela Step. Indaba ungavela uzohlala la ekhaya nje ngoba wena noma ukini lapha ukwazi uphatha. Oh, abafana la endaweni bakhuluma ngawo. Futhi akekho ongakwazi nje. Ukwenza ngisanganele ngezo. Ngisanganele ngezo. Angitshela. Usukhohle ukuthi unosebenza. Usukhohle ukuthi awusebenzi mina ngiyaqhubeka nokubekezelela nokuthi unosebenza. Angitshela. Awuxoshele nje ngoba vele empini. Awubheka. Buka ukuthi njani. Mina ngiyaqhubeka nokujola nawe phezulu nje. Futhi ngitheni kweni zona. Angikhohliwe step. Uthe mangothola umsebenzi uzohamba uzongana. Awuzoke ngashaka. Uthola umsebenzi. Awustop siyazama yazi nabangani bami kodwa usuthola umsebenzi sifikile kwesinye isitoro safica nje isaluka sebhuni yazi ngize ngasincenga ngathi ngicela umsebenzi vele sakhipha nje iphepha elibhalwe kakhulu lathi Azikho Lo Job futhi ke vele sangivela la emehlweni la cabanga la sathi nje Azikho Lo Job emva kwalokho yasenzani bese amembeza kakhulu beza bonke zapesa ngixosha hayi ke baba yabona ke i-contract le besiyisayinile mina nawe iphelile awusho ngathi uzama kuye indawo mina angisakufuni ezwa yini angisakufuni ukubonza awu usho ukuthi usangifuni awukahle manje isikole ungayenzi leyo nto Tebezweni yakho impela ungasuka uhambe impela sitebe menza ukushada mina ngithola imali ngicabanga ukuya mina kuzoba right Ngizoba right. Ngizobamba ngeLamborghini manje sicazela. Mina manje Stephe ngizobe nginemali yami ethi mina. Stephe mina ngawe nilotho wena namhlanje. Ngeke uzohlala noStephe. Mina ngizoba nemali kabi zokushada wena. Into engizongenzela yona nje ukuthi uhlale nami la endlini. Kube mama khona nami ngobaba khona. Okay? Wephansi. Awungivela. Masithatha ngibheka mina. Kufanele ngilokhu nalana nawo wonke lomsangano wakho lomtshela wona. Uzama nokungishiya umqondo. Yeba, bhekakhe. Ngangilokhu nalana lomsangano wakho umtshela wona yezwa yini? Mina ngiyahamba. Sela kanjalo. Ngiyahamba yezwa. Ukahle. Mhlambe nje usho imali. Mhlambe nje usho imali. Step. Hey, adugezani. Awuvele lapho. Geza ama-hour. Bafana ngihleli nje la ngijulile ngiyacabanga. Yezwa. Hawu, ngithi uyageza mina ngiyacabanga sitshele bafana. Phelile ukuhlupheka. Nami ngiphuphela ngatshela lapha futhi nani bangani bami ngicela umsebenzi. Phelile uba yichaka. Yini njalo? Umsebenzi onjani lo? Ngicela umsebenzi. Umsebenzi. Ngiyatshela onjani lo? Umsebenzi esiphazi. I telling you, my dreams comes true. Futhi bafuna umsebenzi abantu abathathu. Uzoba security. Yimo wena. Security. Bese kuba yilo ozofaka lapha izinto e-store. Lo kuthiwa i-stock taking. Bese kuba uzodayisa lapha phambili adayisa. Salesman phela lo. Wona Manje kahle. Bathini lapha ubani uzosebenza kanjani manje ufuna abantu abathathu? Futhi ngifuna isikhetheke. Mina ngibenza ngikhethile ngathi mina ngoba mina uSkini ufuna umdala. Nginekhona security. Uzoba security zaba ngaphambili. Bese wena uzoba naso. Hayi mina ngizodayisa. Mina bese ngenze njani? Bese wena usebenza ngemuva wena. Ngazoyenza silima nje. Ukhona uzosebenza phambili. Kube khona uzosebenza phakathi store. Bese bakhona uzosebenza ngemuva. Nazo kabona usho kahle. Hlaphile nje. Lalela. Lo uyangena ngemuva. Bese omunye ngaphambili. Omunye lapha. Mina angifuni leyo. Mina sebenza. Indaba kungabe imini ongena ngaphambili. Wena ngoba wena uze ngemuva. Indaba mina nengifaka ngemuva kube khona ongena ngaphambili. Akube wena osebenza ngemuva. Asebenze ngaphambili. Mina ngizosebenza mina singabukeka nje. Futhi singibuke into masibathi singibuke into.
kunentombi lapha hayi angibhedela ngamanye ngiyeke bafana ngihlale ngingasebenzi khona ezo Mina naleya bona bethi bengifenethele umsebenzi hayi ngamanye ngiyeke ngingafuna nginamsebenzi ukuthi uyakwazi ukuthi aniqashe ngiqhubeke imisebenzi ninjalo qhubekani imisebenzi ninjalo nibabili ninjalo phela shitha hayi ke la kushidela uyakudla ivoti kusebenza ngemuva cha phela hayi konke kulungile sebenza ngemuva ba security uyasikwazi ukuthi nayo umsebenzi mina ba security angithi fanele ngibe face vele lapha ngaphambili ngisebenze ngaphambili azoba face wena ngoba athi ikhopha wena ngoba ngobe ngathi ikhopha sebenza usebenze ngemuva mina wena ngoba isidudla sawungazama ke la ngaphandle ngoba uzophathwa iphika wena mina wena mangingiye ngaphambili ngisizile ke lapho sasebenzisana akodwa ukuthi ngana phela wena umngane wami ngisuka kude kabi nawe nakho ngcono ngikhethe ukuba noma ngayini ngindaba bakuzojabula nje wena ngani wami mina umsebenzi ngitshelele nina hayi bale ngosho njalo nje ngalunga ngalunga mina ngiyathanda ukubulalela yabo wena indoda madodeni wena uzokwazi ukusebenza ngemuva ngoba mina angikwazi ukusebenza ngemuva ngithanda ukusebenza ngaphambili yabo ngiyabona ufuna intombi ufuna intombi hayi mina ngijabule bafana umsebenzi hayi phela sesifikile sesifikile impela nami angijo hayi bafethu ngoba lithi izera esitolo ke ngicela ukuthi mangiphuma la esitolo mangihamba esitolo kusala ku-right esitolo ngekho ilahlekayo la nabangiphuma amajini yonke into right kuzoba right when we say security zile kuthiwa mfana mbonzo ushiyile usicephe ushawutshana yona sidudla ukutshela ukuthi kubeka ngakho engekutshela ukuthi umuntu mayephoyisa lezulu phecelezi i-security akakhulunyiswa uma ngabe egadile ukushiyile usicephe noma kuthiwa akakhulunyiswa kodwa uhambile empela nesigwisa sethakane basengilande kumanje nami ngiphatheka kabi mana phela ngiphatheka kabi phela usicephe wesa ngimshela uzomqoma mase ehlukane nawe ujiyena lo wasangikhipha sehlukane nawe nje sevele nje wawo nisho ukuthi uhambe ngempela hawu uzokwenza ngathi awazi ukuthi usengilande hawu kahle ingasengicaphukisa nini caphukisa yini ubona ukuthi nawe kubhizi uqhubeka ushela usicephe lalela usicephe wathela angimshela uyothi mase sehlukane nawe bese abuye ngamtshela ngathi wasethi yena ngamkhuza ngathi akafike endlini yami ngoba enze endlini yami uzoloku ufuna ngimeshela ngaze akahamba uyaloke ebuyela ngiyabona ukuthi hayi shuthi uyafunda lo mshelo lo ngaloke emeshelile ke la ngamashela ayo ngisebenza kuphethe lezi hamba upakisha uthi le ndaba yakhe uyabheda lo uyabheda ubona ukuthi lo bebhizi eshela usicephe lo ubemshela akutshela ngathi usicephe nombili yakhe wena lalela la awusondele la uzokwenza yasho ukuba i-security lezulu ngoba beyamayesonona sefo ukushisa manje lo usicephe uye wasangimeshela hayi ngoba wona kanjani umtholo usicephe noma ngiyosamthola akekho ingikwela baba suka Tsensin. Oh, esijani? Iphelele imali yakho. Isha. Ekhaya bangani, phinde nibuye nangolinye usuku. Shana. Batshela ukuthi nifise security la. Mali. Mina ogadile la mangafika umuntu la afike nihlakaze ngempama la. Kube mangekho mina hawu. Hayi bese. Ungene la. Ngifuna ungene lapha. Wasithuza. Sala umuntu lo. Hayi nasebenza lapho mina. Ngifuna ungene. Thuza sala umuntu lo. Bazosebenza la mina mangisa lapho. Umsebenzi. Kade ngifushe ngokuba i-security kwakho. Lalela bhuti. Uthi wena usukafika kanjena manje. Ufunani? Ufuna ungena la. No. Funa mali. Hayi ngongena uthathe mfethu ngangena. Mina ngazi ngimele la mina mfethu bengizothenga. Hayi ngongena. Hayi mfethu.
Nawu. Nawu. Dayisa. Aqhekeza ukhona ndoda. Awusenzi bantu. Ngishilo ngathi mshaye lo yana wangamshaya ngithi. Akushiya kanjani bese sagila wena? Wena umuntu security. Aluyini wena? Sasisebenza ngemumva umuntu security. Cabanga ukuthi ngisabile la. Angisabanga. Bese ngishami. Wazo. Azi nalo lincebo, nalo lincebo. Ulana. So niyafuna ukulala. Baleka futhi kakhulu zobaleka. Ngiyafana uzobaleka futhi. Angizi bo security phela khona. Uzoba yini? Lalela. Icebo engiza nalo. Ngizolalela ngithi. Lalele nje kanti suke senyanga sesilalela futhi. Khuluma. Mama. Ngicabanga ukuthi ayikho imali. Imali yenzeni? soba bathanda. Soba bathanda. Ikhandela abantu iwasho namachibi. Emva kala uzobona sokwazi ukuthi sithole imali. Anifuni ngiyele. Manje umsebenzi labantu sishaya abantu cisho la ndoda futhi hayi ukuthi bengisaba mina. Bengizoshaya ukuthi nje ngizwe ngabuka isimo nje yabo. Wena mawubheka mina ngikwazi lapha ukuthandaza. Bese kunemali uthandaza ngeke uthi uyawazi noma ungakwazi ukukhuluma nje amagama amabili amathathu. Sinike labantu lamanzi kunjani. Amanzi. Ngathi lingconywana nje kodwa Isona sibangansipho wathi unjani wena uqhamuka. phela ngisadayisa namanzi wakade sigeza ngakho. Bafethu asambeni thina sohlanganisana. Mina nginazi i-staff dress ezo4 zokugqoka lapha. Mawukuthi ngifuna ukugqoka. Mina ngizokumthandaza sinositulo umngane wami. Wena uzoba i-receptionist. Yazi i-receptionist. Ilisebani. I-receptionist. Lo mayo bese bhalisa amaphepha. Bonke abafikayo. Ngiyile uphumile uyi-security. Uyengene. Kodwa i-security engako. Security engqala Hayi. Lalela. Kanjalo ngithi. Siyavumelana. Asambeni. Ngoba ndile mafuhlulu soyenze lapho lento phela manje ngoba phela sane sibe sinzi. Ufuna ukujikisa le staff dress manje. Sekuwena manje sikhulu amaphupho. Asambeni. Iblendot. Ngeke savela manje sisaba kabi lo. Mina ngumshaya. Nilalele. Bluma umoya. Siza ba. Yebo futhi nginenkinga mfowethu ngizwile ngathi kukhona umthandazo khona. Hayi umthandazo khona ngempela. Ngokubona nje silana siqhamuka le endwendwe kodwa umoya usibizelela intabi usiza abantu abanjengani. Hayi ungakuyisikhona ukusefuna ubona. Lalele moya tulani lalele uyakhuluma umoya tulalini lalele uyakhuluma umoya. Sanibonani. Hey ubalo sethi sanibona. Ngafika ukuthi sanibona la sani ukuthula abathandazi. Naso-ke singakusiza ngani? Hey bathandazi nginenkinga. Hluphekile. Sebenza ngotholi. Nginenkinga yena semzini hey bathandazi. Sakhuluma nje mfana wami. Ngibona isimo sekhehla. Lekhehla liza liphethe limvethe itshali mfana wami. Esimeni samandla ethi ngiyabuza ingelo zokulunga ukuthi iphethe isaphi itshali. Uthi umuntu omdala kunezikhehla cishe umkhulu wakho. Angazi lapho komkhulu mhlawumbe umkhulu kakhokho akhona lapha. Lesimo sakhona samkhulu lezo isona esikufehlela amanzi amnyama. La man, hey. Manje kumele ngenze njani uthandazi ngoba phela ngizocela usizo la. Uthi umuntu omdala mangithi ngiyabheka esimeni samandla. Uthi umuntu omdala kunalesimo sikama wakho nobaba wakho kufanele bashade isibili. Mangithi ngiyambuza umuntu omdala ukuthi ngakanjani. Uthi hayi khona man fanele kuze kuvaleke lesikhala somshado. Mangithi ngiyambuza umuntu omdala athi hayi khona mntwana fa ushadisa uma wakho nobaba wakho kwesibili. Uthandazi. Bashado kwesibili. Bashonile abazali bami mina. Kanti futhi bebengashadile. Uthini manje? Ayiziyalalela. Ethi ndoda ngalila. Ayimtshela ukuthi mfana wami. Lalela. Noma kunjalo basakashada futhi. Mthandazi. Ngithe bashonile. Bashada kanjani abantu abashonile? Basakashada noma belisa amajaha. Basangashada.
Yiyo lento esibenzisa amandla mfana wami engathi wena ungenza lokhu thina esikutshela kona ngoba thina asisho thina kusho umuntu omdala mfana wami angizwa na uthi umuntu omdala engathi uma wakho bekunobe babakho bengashada kwesibili makunenjalo mfana wami uthi umuntu omdala ungahamba uthola into esasiphikanyana lana uyibhonge enelanga mesiba nesandla somntwana mesiba netayo embili nenyezi eyodwa ngiyakutshela mfana wami unganofika usityenze no isandla somntwana sibe yelo Thandaza sokuyakhuluma uqalile uyakhuluma mthani ngathi uzongisiza manje uma sekwenzekile lokho ngizoba ngizolithola usizo ngizosizakala mthanda ezolokutshela sengathi ungaba isimo somuntu ndodana awungathi uma ifika ethola isimo samakhandlela elibovu neliyelo mangabe sitholela amakhandlela elibovu neliyelo sengathi ungayisimo somuntu okhulekayo abiza izingane ezincane ezino 2 years zikhuleke kuze nivala umnyango ungangeni umuntu kuleyo ndlu uma ngabe senikhuleka nivuke ekseni ngovivi uma ngabe nehla lesimeni nithola isimo samanzi ahambayo ndodana uma ngabe nifike kulawo manzi ahambayo nibe yisimo sabantu abagezayo maniqeda ukugeza bese nibuyele ekhaya ningabheki emuva kube emakhaya bathandazi niyakhuluma bathandazi manje kukhokha kanjani bathandazi ungabeka nje imali lapho phansi ubonge ukhanyise hayi inkulungwane ezitano zibe isithuba futhi mawukuthi mhlawumbe indoda yaqumbile nemali yabona isimo somuntu kuwena ngibona isimo sasagogo kwakunogogo wakho wayisiqumama yabona uma ungake wenze kahle uzoba isimo somuntu onayo yonke yabona uthi umuntu omdala manginyalalela ingelo sokulunga ngathi ngahamba besimo somuntu obeka u6000 lapha lapho uzoba isimo somuntu onorish yabona umuntu orish hayi madoda uthi umuntu omdala engathi ungavela ushiye noma isimo sewallet phansi yonke iwallet yakho ishiyela phansi khona sizokwazi ukuthi sithandazele yona kube nenhlanhla nemali phakathi namothola neswazi ngibona amakhadi asebank mangithi ngiyacimesa ngibona amakhadi asebank ndodana ngathi ungathola lezi zinto ufike ulikhanyise leli khandlela ulipase kuze kuse ndodana yilona ke ozokhuleka phambi kwalo ubize izingane ezincane la lana bese uyagquma uyaphalaza la uchathe futhi ndodana siya konke la khohlwe lezo zinto sengathi ungayisimo somuntu ohamba kahle bathandazi ngizothola umsebenzi bathandazi sisheshana hayi impela akeji uthi umuntu omdala umsebenzi uzowuthola ungaluda izinkani sesiqedile ngawe engathi ungaba isimo somuntu ogodukayo ngoba manje ngathi mangingakwenzanga lokho ngishoyo uzoba isimo somuntu oyisidomo edlula idomo ezintathu uzoba isibelo lena ngo3 marks ngolimi lamanje engathi ungaba isimo somuntu oflathelayo ungabheke emuva ugijima hayi khona ukukhohlwa athina ama-pin number kudala ama-pin number thina pin number la 742 manginyalalela ngiza kahle mthandazi yazazi lezidilisi lana cabanga mthandazi hayi ngizongicabangisa ndodana lana 742 hayi ungahamba kahle uhambe nenkosi ngathi izinto zingahamba uyakhuluma umoya Thulani nilalele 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 Ndoda phuma ngiphuma la kwamthandazi ungisizile umthandazi khona amathandazi la yeyi uyakhuleka la mthandazi hey wendoda laba abazi lutho igebe ngizale endaweni lezi hayibo bankwetha futhi lapha uyabona ngiphetheni hey wemfethu laba ngiyabazi mina abenze lutho kumazi bankwetha ngifuna imali yami asicela ngapha ufuna imali yakho ubanika malini 6000 Lamakhadi asebhenki ngeke ngifuna imali yami yibo lapha Yikebengi lezi ngoba uyifikela lana mhlambe. Uyabona ukuthi awazi lutho la.
Ngikula lithi. Kunokuhlelele kunenkinga nazo. Ngicela ufuna usinqumo. Mina ngazi ukuthi ngina ngoba yini lenkolo dawo. Sojaha nami futhi manje. Hayi bafana. Hayi cha nakhithi. Hayi cha nakhithi bayi. Hey mina ngibale qha kodwa mina ephuphi. Ngeke khathale fana. Ngikhathale sokuthelela. Endoda. Senze njani ke futhi usimoshakele futhi. Phela kwamoshakala. Shubela namazi amnyama okhuluma ngawo akhona ngempela fana ngithi. Hayi. Senze njani? Asethu. Mina imali kanti ngiyifuna phela. Plus sikhona le mali manje. Hayi. Noma yini mina ngiyathatha. Nawe ngicabanga. Cabanga phela, ngisacabanga nami ukuthi uyacabanga. Kodwa manje ngicabanga ukuthi ucabanga. Alves beni itaba stese nomzimba. Yini? Ngiyakubona lokho. Cha phela. Mama ngikhombisa kwama umzimba wami. Cha, yizo phela. Ewe. Yazi uthi nini kanjani abantu abadayisa umzimba? Abadayisa umzimba. Mina hayi phela ukuthi yepe phela. Bazoshaya into kawayo. Izinto zonke sohlangana mase sikhona. Yonke into izolungisa. Angikanga mina. Excuse, awungitshela manje ngisele mina nginazo into zokuphatha ezashiya. Kodwa manje bese njalo wena ngizobuyisona ke isicabanelo. Sambeni eso bayitaba ne. Oyitaba. DJ Lou, DJ T, DJ boy, you pass, MSK. Ay. Ahambe uyofaka namhlanje. Hayi. Indawo mina wasukhanda umkhaba. Wasukhanda umkhaba manje. Hayi umkhaba onankinga. Awunokhaba. Azongasilima wena.
Awukazi ubona umfundisi ukuthi kumele abe nomkhaba. Mubi umfundisi ongamazi onomkhaba. Nongwenye benawo umkhaba. Kumele ube nomkhaba. Uzokwenza isilima. Bazothina abantu make umfundisi ongenakhaba, ongenamkhaba. Khaba ngaka kodwa awutshela ngani mina ngikhanda umkhaba. Ngoba phela nafana ngibona umkhaba nginamkhaba. Umfundisi omkhaba. Hey, lalela nomkhaba la. Ubesebenzela lapho bathi. Abantu bayathanda ngani bagqiba kumnandi kunje. Hey, ngiza wayijumutsha khamba la ngaleli. Hayi lalela. Angithi ayibona lebharo. Ngithathi ngishaya ngesithini esontweni lakhe. Isonto ibandla lakhe. Hayi ngiyasho ukuthi ibandla langu yena. Ubisi yabona ngibona le kamacindi le ehlazi bangumsindo njalo lapho. Athi ngiyayibona. Angiyoyibheka hayi. Uyayibona lalela. Sizoba nemali. Angithi sifuna imali. Mina nawe noSidoli sizoba nemali. Leli bandla leli lizofaka imali yomnikelo. Yenze yaduma. Awubashepha ngapha. Uthi ngiyabuka. Wena Baleka. Ululuya bazalwane. Ululuya bazalwane. Ayishukuja. Angizwa. Ululuya. Ayishukuja. Hayi imnandi konzo namhlanje bazalwane hayi. Njoba sila ngizonethulela umfundisi omusha. Bazalwane. Ululuya bazalwane. Ayishukuja. Ninamboda. Niname nazo. Hayi bazalwane. Hayi ngizothula umfundisi uB bazalwane umfundisi uB wethu okhanga le eXhopho kude bazalwane kuleli bandla le international asikho nje loshi baningi namabandla agcwele bazalwane umfundisi wethu uB somlalela nje ngengoma ngaphandle umfundisi wama uthi khona sazoyisho ngumfundisi omusha webandla Amen bazalwane. Amen. Bazalwane njengoba nazi ukuthi ubaba ukwamukela ngengoma ngaphambili akethi niyakwazi lokho ubaba ukwamukela ngengoma ngoba phela siyamhlonipha ngisho ngaphambili ufuna nimbone ufuna mazingikhuluma ngaye nimbone lapha ngwe nimbone ukuthi indoda kaThixo le niyangizwa bazalwane awejunguza angiculeka anibaleke ukugcina anibaleke ngazizana anibaleke ukugcina nangilo ngaphambili baleka Indawo zombili. Baleka. Indawo zombili. Hallelujah. Hey, hallelujah. Amen. Bazalwane ubaba bengikhuluma ngaye ke engizothanda ukuthola ubaba uB. Ngoba umpostoli uB uqhamuka le eXhopho ngoba besemshilo umfowethu lo. Ubaba lona ufike lana ngoba ezothatha intambo kubaba uNgwenye lo kade ephethile ibandla. Anginde ngikhumbula ngoba ubaba kade ephethe ibandla la. Ingathi uma nimone ngekho namhlanje uthathe umhlala phansi ngenxa ukuthi usemdala. Ngiyangizwa ngithi bese mdala lo bese khuluma izwi lakhe bese ngamuzwa bese ngamuzwa bese lisha izwi lakhe base sethatha ubabubhilo liyambona ukuthi ugezekile nje muhle unje uzolithatha ibandla alibeke leziba eliphezulu amen igama shuthi ngoba sifuna ukuthi sibeke izinga elisha sicabanga ngokushitha igama lebandla niyangizwa bazalwane igama manje sekuzoba i-African Wesley Church of Zion International Church. Amen. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Baba mhlambe ubaba because yesini engaba nezwi. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane.
Ulu bazalwane. Bajukuja bazalwane. Ulu. Kanti benjani abantu bakulenda bazalwane ngiyafika. Ngokufika njengoba ningibona abafana bami la mhlawumbe nibajwayele khona kule ndawo yaseZimbabwe ngiyafika mina bazalwane. Ukuthi ke ngumfundisi uB. Ngiqhamuka le ekhaya eqobo. Njobe sechazile ke umfowethu uSkhindi lapha. Bazalwane ke mina njengoba ngifikile la ngizocela into eyodwa nje sosebenzisana kahle. Ngicela ningangifanisi nolomfana. Kukhona umfana wasekhaya la. Okuthiwa uBhonzo. Amen. Sicishe sifane sinje. Ungazi ukuthi yimi kanti akusimini. Uyena. Ungazi ukuthi uye kanti akusuyena. Yimi. Yabona? Manje izinto ezifana nalezo siyenzeka. Abantu bayasiphambanisa manje. Hayi, basiphambanisa manje. Manje ngicela into eyodwa. Ngicela ukuthi abazalwane bami lapha. Abazalwane bami lapha bengizwe. Ngoba njengoba ngizile la ngilethwe isiprophet. Bazalwane ngilethwe isiprophet. Ngithe ngilele ebusuku. Bazalwane ngimuntu othanda ukukhuleka. Kusho ukuthi ngathanda ngathi ngithi ngiyakhuleka ngenxa yokuthi bengikhulekela ukuza la bazalwane. Ngathi ngiyakhuleka wangaphelela umkhuleko wami. Ngabona ukuthi imisikhola ifika ngikuNkulunkulu. Kusho ukuthi mina into engiyenzile bazalwane bami ngibese ngihlala phansi. Ngathatha incingo bazalwane ngathatha i-cellphone yami. Ngathi angibafonele ekhaya. Ezwe lesithembiso. Wayijukuja bazalwane. Hallelujah. Urura bazalwane. Wayijukuja. Ngithe uma ngifona bazalwane. Kukhona isinile ngisizwe sikhala. Uma ngifona bazalwane. Kusho ukuthi bazalwane into eyenzekile. Into engitshelwe ile ngelosi. Ithe ingelosi ekhaya ezulwini. Baxoshiwe zonke ingelosi. Into eyenza ukuthi ixoshwe ingelosi ukuthi bekushoda imali ye-rent bakuselezwe. Njengoba ngisachaza kushoda imali ye-rent bazalwane. Kusho ukuthi le ekhaya ezweni lesithembiso kushoda imali ye-rent zaxoshwa ingelosi ngoba nazi ukuthi umuntu nomuntu unengelosi yakhe emgadile la ixoshiwe. Shoda senazi ingelosi bazalwane. Ululu. Manje bazalwane urura bazalwane. Into engicabangile ngibese ngicabanga abazalwane ukuthi kunganjani ngitshela abazalwane ukuthi benikele ngamandla Skhindi benikele ngamandla sengathi benganikela abazalwane. Urura bazalwane. Banikele bathi mabenikela abazalwane bese ngiyithathe ngoba ingelosi lebe ngifonelile. Ithe uma ngake ngiphose nje imali phezulu bazobe sebefika bona njengengelosi beyithatha. Uma babe beyithatha bazalwane singaxabanike kule ndawo. Bazobuyisa ushintsho ozobubuya mangiphosa phezulu kube kuwowami bazalwane. Ulula bazalwane. Wayijukuja. Ngiyathanda. Bazalwane ngizocela sithatheni ingoma masinyane ngizobe sengenza njengoba beyishila ingelosi bazalwane. Ngoba le ngelosi le inolaka. Yabona inolaka ithe ngenze nje kanje ukuze sizokwazi ukuthi isizakala. Mangiphosa ngizoyiphosa phambi kwenu bazalwane. Nizoyibona nje la imali. Ngizoyiphosa bazalwane ngiphose niyibone. Kodwa imali yoshintsho obuyayo hayi bazalwane ngalapho ke kuthi owami. Ulula bazalwane. Prophet kusho ukuthi ngibuye nasekhaya leqobo. Ngizobe sengicela ke bazalwane wemosi sinceku yami uyalibona yini kehla wemosi sinceku yami uyalibona yini kehla owashashara ngamosi uyalibona yini kehla owashashara Sasa. Musta. Uyakupela simpeni? Ngizokho nje ngizokho. Wasiza. Khona la wona. Manje mina ngene ngapha kokwela Uthatha imali. Hayi kusekho nje lana. Uma sebethandaza uthatha imali. Ngeke ngizokwazi ukwenza lokho kusekho nje lana. Ngicela ngizosamancane.
Zama ushintsha Awashashaganga gumbosis Alibona inike Awashashaganga gumbosis Alibona inike Uyu basalwana Ayijubusha ungangenzi slim la ungangenzi slim lapha ngisuka ngexopho usuka lekuzodlala phana la lalela la ngifuna le mali le uyifake yonke lapha uyu basalwana ayijubusha le mali le basalwane ayikho isho ngibonile shona phansi ngibonile shona phansi ngibonile phansi shona phansi bengithatha ukufaka baba ngibonile shona phansi awasayilo baba hayi okay ngizocela senze nje ikhona ukuze nani nizoba ufakazi asizukucimeza bazalwane ula bazalwane ayijubusha asizukucimeza bazalwane ngizoyiphosa phambi kwenu le mali ngifuna nibone ukuthi anginigebengi bazalwane ngeke ngisuke kude kangaka ngizogebenga abantu la hayi unayo imoto yakho nyana ke ngisuka ngihamba ngenyanyavu logandaganda ungibone nje ya ngisuka kude kabi ngijale silahla mina ya ngicela sishone lengoma sishoneni phansi yabona ngani zami ngathi singantulela phansi kuze mangiphosa la ingelo singathuki bazalwane ungabakela umsiko ula bazalwane wemosi singekuya uyalibona iniketa wemosi singekuya uyalibona iniketa awasheshaganga kumosi uyalibona iniketa awasheshaganga kumosi oh my god haleluya Tula mfana ngithanda mangikhuluma umfana ekhuluma ula bazalwane ngicela ungayibali phambi kwenu bazalwane le mali ye-rent yale ngoba ushintsho wakhona lo njengoba bengishilo bazalwane ukuthi ngizobuyisa ushintsho obuyayo owami angifuni umuntu ozongibhedela yori angifuni yabona ndodana angifuni umuntu ozongibhedela mina ngikwazi kahle baba ngizocela yabona njengoba ibuyile ningangaka ngizwa nje ukuthi angikhuleke ngibonge ushintsho bazalwane ushintsho obuyile phela owami kodwa ngizocela ningibongiseni nani niyazi kuyaphelezelwana ningiphelezele ngokubonga bazalwane le ndawo asitimezeni bazalwane fambe senezandla sibonge kinina ko Sadamu kinina ko Shabrishek siyabonga baba siyabonga ukusiboleka nokungibuyisela lo shintshi siyabonga bogatsheni boyabenyathi sibonga lalapho ko Rihanna ko Beyonce siyabonga kakhulu sibonga ushintsho obuyile sibonga ushintsho obuyile ushintsho siyabonga sengizoke ngithenga ngishiye isicathulo nesokisi ngizobe sengithenga kakhulu ngithenga ngishiye impuphu ngiyabonga amen bazalwane wayijukuja bazalwane wo koni imali bila bahleka bangenza slim ukhona imali bila wayijukuja bazalwane ikhona imali bila ayikho ngaphansi baba bezongeslima wena ibhebe ngekho la ibuyile ingwelo sathatha imali la kanjani waphela ikwisila ushintshe usenzile ngeslima ngigcwala amasiko
Yeah, man, pause. Yeah, angisasho man senegoli. Yeah, man, ngiyabonga man imali niphathise lo mama lona man. Hayi man, noma nangishiya kodwa kusenani. Hayi. Ngiyeza lapha eGoli nami, ningizamela umsebenzi. Nani ngiyaza silahlane. Ya man, hayi ningizamela, ngiyeza man, ngizoduka ngize ngifike ngincane ngihlangabezi. Sengaze nathenga nama-cellphone angisasho. Hayi. Okay man, Skoko. Ya ngiyeza eGoli. Sho mani. Aw. Umuntu usamanela eGoli. Hayi. Ngibongile.